Kanti ezanamuhla kwinsibande daily updates. UTalaje waze washona obanjwe ezithokozisa ngocansi nembuzi ngenkani. Kuzo zonke izindawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo ngiyanibingelela igama lami ngingusithembiso ngingowakandlozi. Ubanjwe oqotshweni umlisa oneminyaka engama-21 esitika ngocansi nembuzi ngenkani endaweni yasemthunzini kwaQhayinduku. Lo msola wesehlakalo kuthiwa uTalaje amalungu omphakathi waze washonela khona lapho endaweni yesigameko. Ngokwephephandaba iSolezwe liyafakaza ukuthi umnikazi wembuzi ukubeke kwacaca ngesikhathi ekhuluma nesiteshi sezindaba sethelevishini saKwaZulu-Natal ukuthi umsolwa ubehlose ukudlwengula yena. Ubesechaza ukuthi umsolwa uke wazama ukungena ngewindi ebusuku phakathi kwamabili kepha wabesedonsa ucelemba wazama ukushaya ngawo kodwa ubelokhu emgeja. Owesifazane uthe lo wesilisa ubelokhu embiza emnxusa ukuba akeze bezokwenza ucansi kodwa wala lo wesifazane. Ubesenyamalala lo wesilisa kwangaziwa ukuthi ushonephi. Owesifazane uthe emva kwesikhashana uzwe ngomsindo wembuzi okusolakala ukuthi ubeyintshontsha imbuzi kanti lutho uyazithokozisa ngayo ngokocansi. Amalunga omphakathi kuthe uma efika endaweni yesigameko angabuza lutho akhwela lo mlisa ngesibhaxo waze washonela lapho. Bekuyizona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Ngicela uma unombono manalana nalolu daba ufakaze kwi-comment section. Nisale kahle.